ngixolise ngesigqoko. Sidaba zakho zekonzo news kwikonzo TV sifundela uSiyanda Maphumulo. Kubikwa ukuthi sephinde bavalwa futhi utshwala. Kuthiwa ke kodwa kulokho avalwanga ngenxa ye-COVID. Kodwa luthi ucwaningo buvalwe ngenxa ye-load shedding. Kubikwa ukuthi ke utshwala bumosha ugesi. Lolu ucwaningo lenziwe esikhungweni sezemfundo esiphakeme e-DUT. Nalapho kutholakele ukuthi njengoba sekubuye i-load shedding kungenxa yokuvulwa kwatshwala. Kuthiwa ke utshwala umosha kakhulu ugesi. Kushiwo ke bona ke utshwala phecelezi amanzi kagesi. Masiqhubekela phambili. Kubikwa ukuthi ke emva kokuvalwa kwatshwala UMzambiya ugiye kakhulu yedwa, wajabula kakhulu, waze wajabula washo nokuthi uyajabula kakhulu ukuthi usezonakwa manje ngoba utshwala mabusavuliwe akanakwa. Jabule waze wakhuluma kwabesithangami sabezindaba wathi Asubuta haba buye ngimuyile sahlala namanje ngeke umnandi ukuthola mhla sekufaka into zami efridge emane uza ngapha wena. UMzambiya ukubeka ngokusobala ukuthi wazi kahle kamhlophe ukuthi uma engekho abantu abamncengile futhi abamthandi, baze bamthande kuphela ngezikhathi ezinjena ngoba sebephoqelekile. Ekusho lokhu ubeke kanje. Abanye bena basifuni, abanye bena basinqanyo, usikade nomakela, yabona thina senthanda, yabona thina senthanda, thina sonke senthanda. Mhlambe unginezela kuloko akushoyo kusho khona ukuthi ke yena uyanithanda. Kanti kolunye uhlangothi UMzambiya ukucacise ngokusobala ukuthi abantu bamgxeka kakhulu ngenxa yenani alibizayo. Bathi ke useyachoma. Uthi ke isono sakhe ukuthi ke uyibhoza. Kanti imafikizolo nayo ingenelile kulolu daba. Izwa izidakwa zikhala kakhulu. Yathi cha, labantu siyabazi, sijwayele futhi ukuthi emcimbini sibe kanye nabo. Yase yangenelela abantu bekhala bathe oh manje sithanda samnang zokuthola kuphi. Oh manje sithanda samnang zokuthola kuphi. Oh manje sithanda samnang zokuthola kuphi. kafushane babuza sona isithandwa sabo utshwala ukuthi ke bazosithola kuphi. Imafikizolo nebikhulumela utshwala ibe isiphendula yathi I will meet you at the river. I will meet you at the river. Uzongithola ngigome emlanje nesithando sami. kafushane basho kanjalo ke bathi you will meet me at the river. Basho ke yona phela ke imfula. Kubiya ukuthi ke isikhungo sezemfundo esiphakeme e-DUT ikuthokozele kakhulu ukuthi isivulile isizoqhubeka nokufunda. Kodwa kolunye uhlangothi ikhali kakhulu ngokuthi abavumelekile ukuthi babe baningi. Nokuthiwa ke abavumeleli ukuthi beqe ku-50. Bakhale kakhulu bathi shuthi abateleki kulokho. Kubeke sekuthiwa ke bengatelekela emakhaya.
umuntu nomuntu azidelekele kubo. Balulekiwe ke ngokuthi umuntu engasebenzisa i-dressing table azibuke esibukweni asipeqeze asithi abe mningi ateleke athi she yo he yo he yo bathiwa ke lento imbi ngokuthi mayekhathala ukhathala wonke bakhathala kanye kanye. Ayi asisiguqise lapho umbukeli sithi nje sibona nokuzayo sithi shit Khathala wonke.